Mic check 1 2 1 2, mic check 1 2 1 2. Ayike namhlanje ngifake ne-microphone kunzima. Ngiza nendaba wona ozanani nendlebe. Sizokhulumeza izolo. So izolo ngiyangena ngiyasixoxa istory ngiyabaxoxela abangani ngomngani wethu ongenile la wathi ucela ngimxoxelele istory. Okay ke. Uthi umngani ke wesisibongewe ngihlangana nalobhuti lo. Lo bhuti lo ubhuti nje oseneminyaka ewu60 osekhulile ubhuti wakhona. Uthi ubhuti ke ngihlangana naye eflightini nami ke ngihambela indawo zami and then naye uGuy uhamba i-business trip. Uyapi ubhuti na? Ubhuti uya eCape Town. Uthi ubhuti ke abese yasuka emva kwalokho kusho ukuthi ke uhleli ku-business class nami ngihleli kuphi ku-business class. Uthi ke kanti nalo Guy lisozohlala kwi-seat A1. Uthi ke nginenkinga ke mina mangiku-business mangikuse-flightini ngijwayele ukuthi ngenze njani ngiphathwa ama-sinus because of carpet. So ngaqala ke ngathimula how ubaba wathi how do you have allergies? Wathi sisi ya mangikuse-flightini nje ngiba nama-allergy because of carpet. Wathi how nami I have the same problem. Wakhohlela usisi futhi uyakhohlela yathimula. Wathi I have the same problem. Mi naku momuncane uswidi wamnika ama-lozenges. Makamnika wona wakhotha usisi nangampela kwathi kwadamba wamnika nento eyiphilisi engathi iphilisi lama-allergies. Iphilisi le-allergics wamnika wathatha usisi wadla. Ayike wadla kusisi nangampela astopha kamalokhuzana ama-allergies akhe baqala ke baxoxa kusisi muhle uGuy yena usekhulile nje kodwa uGuy insizwa nje. Ayike usisi ke uGuy besethi nene so uyaphika bese yasho usisi uthi no I'm going to Cape Town just for a mini vacation. Wabuza usisi kuGuy when uyapi uGuy khumbula una 60 wasithi uGuy no mina I'm going to Cape Town for business. Yes, uGuy ke into engikhohliwe ukisho unemall eSouth Africa. Okay, I'm going for business in Cape Town. I have a meeting that I need to attend. Ayike bahlale ke flightini zifika iflight eCape Town ba exchange ama numbers ke nangampela they go their separate ways. Mabahamba their separate ways ke bese uGuy afone later afonele uGuy ntambama athi hawu ngicela ukubuza ukuthi awu busy or free. Athi uGuy I know bengiphumile just out with a couple of girls but after this ngizobe sengi-free ngesikhathi sokuthi ngo-8. Abesithi uGuy so ngo-8 ngiyacela ukuthi enene uthathe i-Uber uze kwi-hotel ngisehotela endaweni yokuthi so that I can get to know you better. Yaqala ke inkathazo madoda. Nangampela uGuy wahamba waya ehotela wayohlangana noGuy. Mahlangana noGuy ehotela nangampela uGuy ke uGuy umuntu who's diabetic so into yakhe yangasese ayisebenzi kakhulu. Iyasebenza kodwa not kakhulu. So uGuy uhlale ekhathalele futhi vele emdala ke una 60. Ayinampela abahlale noGuy bangenzi lutho babambane nje lapha nalapha na uGuy ke abese ethi we need to talk though before size siqale sikhomithe into each other. Nginonkosikazi ngineyingane nguyindoda eyaziwayo and angifuni ukuthi indaba zami zaziwe umhlaba wonke. So whatever that I'm gonna do with you ngifuna umuntu engizotravela naye ngihambe naye umhlaba wonke ozoba umuntu wami. Kodwa angifuni ukuthi lokhu kuvele kunkosikazi wami because unkosikazi wami usemdala and nabantwana bami sebekhulile so I do not want this ukuthi kube into ezovela masiyenza kuba imfihlo yethu sobabili. Athi uGuy sure because naye uGuy une boyfriend yakhe so akangibonanga inkinga. Athi I know anginayo inkinga mina. Athi uGuy ke ngiyakuthembisa ukuthi ayikho into engengikwenzele yona oyifunayo nje ngizoyenza. Nangampela ke hayi uGuy ahlale ke noGuy ke angabe saya ke manje hotela lakhe usehlala kuphi ke manje usehlala noGuy kwilokhuze yakhe. uGuy uhleli kwi the best hotel room honey, the best. So athi uGuy athi singahlala but mina ngolisihlanu I have to go. Ayinangampela bahlale noGuy kube mnandi. uGuy uyathenga uwenza yonke into. Athi mawufuna ukorder you can order whatever you want kwi-room service. Mina ngizokhokha mase ngi-check out ehotel. Ayinangampela ke uGuy time of her life ahamba yobona abangani abuya ngalale hotela lakhe abuya azobona uGuy uya kuma business meeting abuya azobona uGuy. Kumnandi nje uGuy ume kahle usho ngezitho nje umile nje uGuy. Ayike nangampela ke kube mnandi kuqhubeke.
ma iqhubeka uGayi kusho ukuthi kufika uLesihlanu uGayi hambe ngithi waye meetingini makabuye meetingini abese-ke bayalala noGeli azame kuGayi ukuthi balala nenkosi yami bathintane athi 1 2 1 2 cha bandla kusho ukuthi ushukela umbambe ngenhla bese yayika but uGeli athi anginankinga mina vele le ndoda lena is not make sure nasempedeni so it's fine bahambeke bagoduke uGayi before bagoduke check out ehotel so he checked out early because he had to catch a flight earlier ephindela eGoli uGeli yena a check out later uGayi ashiyela uGeli imali eduze kwekhona headboard ashiyela uGeli imali aqede emva kwalokho abese yakhokha kwe reception all the things that they've ate and everything abayenzile hotel ibhili yonke ehotel ayina ngempela ke bese beyaqeda beyagoduka bayekhaya noGeli naye agibela iflight yakhe later because yena wezohamba ntambama uyeza part 2 ngithi uGayi kunzima ayike bagodukeke wonke umuntu agoduke ayendaweni yakhe noba baphindele kumndeni wakhe kuthe mabaphindela ke kanjalo ke bese uGayi ayafona afonele uGeli kusho ukuthi nje kube into yabo ukuthi maba travela njalo ba travela ndawonye uGayi atshela uGeli ukuthi okay ngicela ukukunika imali ubooke i-economy class eya eDubai ngeDubai so mina ngizobe ngibusiness mina ngizok-upgrade masesifikile eflightini sobabili ngik-upgrade ukuthi ube ku-business kanye nami hayi nangempela uGeli abooke iflight yaphi iflight yeDubai nangempela bahlangane noGayi uGeli usuka eThekwini uzoconnecta eJohannesburg to Dubai uGayi usuka eJohannesburg nangempela ke bahlangane ke bajabulelane ke kodwa nje bazibane because uGayi uhamba nefamily yakhe uGeli uhamba yedwa hayi ke bazibane kanjalo kodwa nje ubona ukuthi chemistry like is killing them they can't wait ukuthi bangene eflightini ndawonye hayi ke nangempela mabafika eflightini bafika ke uGayi upgrade uGeli bahlale kwi first class not even business first class bahlale kwi first class and enjoy life eya eDubai uGayi uya ku business meeting meeting it's about whatever when angithi udila nama malls and stuff so uyokwenza leyo nto leyo eDubai nangempela ke behleke eDubai noGeli bafike luxurious hotel 5-star stunning uthi ke uGayi abesethi ke bebefika abesethi uGeli kuzomela bahambe baye kuphi bahambe bayo shopper ingubo ukuze uGeli abe nempahla eziclass ngoba ufuna ukuhamba naye aye kwi meeting so that kube ngathi WPA yakhe nangempela bahambe bayo shopper eChanel noGeli yey kube mnandi kube njeya bafika emva kwalokho ke bese beyaphindela hotel abayadla uGeli nje umuntu othanda ukuthi aviwe the city but uGayi umuntu ozithandela ukuyilalela because siyakhumbula ukuthi uGayi is diabetic so uyayilalela uhlale relaxile nje elele hayi nangempela abuye uGeli ekushophini ukwenza into zakhe buyile abuye ahlale noGayi bahlale noGayi benza into zakhona nje uthi nje uthi uGayi akuyena umuntu obefuna nje ucansi all the time kodwa nje sometimes bebekhadlisha nje he just wanted that love that feeling of love uthi ke so I was there to give it to him ngimnika nje uthando and just hold him and hug him and love him and just squeeze him and then he would sleep nje beautifully alale uthi uGeli ke bese kusho ukuthi bahambe ke ngakusasa sebeya kwi meeting uGeli kuqophela isithupisi yakhe eChanel and going to the meeting uyafika ke lapha bakhuluma ngemall they want to open another mall in Dubai koshamana nanga uthi uyathatha ama notes because phela uGayi uthe and you have to take notes lapha yana for a meeting and I need to take you with me so that you can see what I do ayina ngempela wathatha ama notes uGeli wabona ke and they took a group picture mabaqeda leyo meeting so naye wayekhona kuleyo meeting she has evidence okay ayike bese kuyaqeda ke emva kwalokho baphindele hotel yakhe so bahlale ke kuze kushaye usuku la uGayi kufuneka sekushaya isikhathi sesiyaphela isikhathi sokuthi kufuneka baphindele ekhaya ayike kulobo busuku ke balale ke uGayi ke umenzele yonke into uGeli waze wamnika nemali wathi I've transferred money into your account so that mawuhamba kusasa because mina ngizwamba ekseni and ngihamba nomunye uGayi oyi businessman so we are going to Johannesburg together so wena uzohamba emva kwami
ayinanga impela ugela sala alukhuzeke. Okay, baxoxeke no Guy babe right athi uGuy okay sharp we understand that ugela no nge understand. Ayike kulalwe ebusuku. uGuy alale ugela hamba yogeza. Ageza ugela uyayipreparela ukuthi phela uzothi uGuy amnika into eka1 uyamfeca uGuy uselele. Okay, angeneke ugela embedeni alale noGuy. uGuy ebusuku phakathi nobusuku akhohlele like intensively like oh uthi abese yamnyakazisa ugela athi how alright athi uGuy I know ngeright ama allergies abesethi do you need something ozoyithatha ngikuthathele something athi no I'm okay ngizolala ekseni ngizovuka ngithathe something alala uGuy kusekuseni uyaphaphama ugela ekseni uphaphama uGuy bekufanele ahambe ngo6 uphaphama uGuy ugela ngo9 uGuy usalele empedeni kanjani na athi uyamnyakazisa uGuy akanyakazi athi uyamnyakazisa uGuy akanyakazi uGuy ushonile ushona empedeni ehotela elele kanye naye ngalesikhathi ade khohlela ebusuku ekhuluma bese khipha umoya wakhe ukugcina ngabo 1 so ubusuku bonke from 1 PM till 9 ekseni uGuy usisi ubelele nesidumbu. Okay, ugela panic ukuthi ngizokwenza njani phela lo muntu lo bethe umndeni wakhe angimele wazi ngami and manje I need to make sure that abangazi so ngizokwenza njani kuringe phone makuringe phone kufona uGuy lo se elokhuzane airport athi usibanibani uphi ngoba kufanele ngabe I pick up ugela iphone ngoba uyabona is not a family member. Where is Ashuti? He's here in the hotel. I'm going through it. uGuy ngicabanga ukuthi he's no more. Athi uGuy nyongeza as lokhuza she flight angasa board flight in abuye makabuye uyafica ngempela uGuy ushonile abese ugeli afonele reception athi wena you have to call the reception because ubuhle naye it will look suspicious if kufona mina nangempela ke afonele reception beze abantu bese reception while beza bezobheka abese eyamtshela uGuy ugela utshela uGuy umngani wethu utshela uGuy ukuthi enene ubethe lo muntu akafuna ukwaziwe ngami so ngiyakutshela ukuthi we in a relationship but bethe abafuni ifamily yakhe yazi ngami ngiyacela ukuthi amagama akho okugcina siwagcine abesethi uGuy no sure correct ngizokwenza njalo I'll call his family I'll take care of things from here on but what I need you to do is to go back to South Africa so that when his wife comes to Dubai you are not here. Nangempela ugela uthi waqoqa ngokwakhe kwafikwa abantu beambulance yafika namaphoyisa wathathwa kwashona kanjalo kwaba uGuy owenza statement ukuthi uGuy umngani wakhe ushonile. Nangempela uthe suka lapho kwabe kuthatha umzimba ugodukiswa uphindiswa South Africa. Uthi sesi usuku la ngeke aphinde likhohle empilweni yakhe ukulala nomuntu oseshonile wengazi ukuthi uGuy ushonile. Uthi but that guy was a blessing empilweni yakhe. Uthi today she's a businesswoman because of him. That one meeting that he had in Dubai. Uthi yamfundisa ukuthi akazimele. Uthi even the money, it wasn't a lot of money that he gave me, but it was enough to start my own business. Uthi today thriving. Sengisho ukuthi ke umngani wethu. Sanibonani ke bonke welo ndlovukazi ngizana indaba wena uzanani nendlebe.